Indigenous Knowledge Systems is IKS. Primary production is part of IKS. And what is primary production? That is the cultivation of fruits and vegetables. It makes me sad to see people go hungry, yet they have a yard. People, it doesn't have to be a farm. Land was taken away from us, and that is a discussion for another day. But if you have a yard, would you sit down and say, I am hungry? People, we need to be serious about who we are. We are farmers. If you want to keep diseases at bay, please eat vegetables and fruits. Another part of IKS is that birds will give you a headache. Therefore, use scarecrows. It can be any red cloth or the bag of oranges. Hang it anywhere in your garden. In that way, you shall have won the battle. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-NA Mahaye no-ZE Sithole. Sizovula ekhasini le-13 sithole inkondlo enesihloko esithi Isiziba Senhlakanipho ebhalwe ngu-EJ Mhlanga, ifundeka ngalolu hlobo. Sizibe sijulile njulase, ngiphume emzini kababa, kusempondo zankomo ngovivi lokusa, ngithwele izihlabathi ekhanda, kwathiwa angonyusa amaqele, ngiyoncela amanzi ngobhaqa, ngisuthisa wena nzibase, kunamuhla lokhu ngisahamba, ngisathulula lesi sihlabathi engisigeza ngamanzi omfula olokhu kwasa ukobhoza. Ibinza lesibili. Uyimpambankwici wenjulase, ngokuhlomele kudepheni, buphi ubunzulu bakho, lapho ngohlala ngiphumule, nginethezeke ngobuqhawe. Lokhu ngafuna ukujula, osekungixabanise nowethu. Engabashiyo sebeni, bezidobela inhlanzi ngodobo. Ngiyokuthola nini ukuphumula komzimba osufohloka umhlandla. Ngithungathana nenjulo yokudepha kwakho nzuluse. Sizinda sami ngiyophephelaphi uma ngingaphepheli kuwena. Hleze nguthi sengiyithongo, basale bedalula imfumbe yobunzulu bakho Siziba, ngoba namuhla uyimpicabadala. Iyaphela lapha inkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Isihloko salenkondlo sifundeka ngalolu hlobo, isiziba senhlakanipho. Isiziba siyasazi sonke, ngamanzi amaningi futhi ajulile. Singachaza nje sithi isemfuleni, lona umfula ojulile. Bese ithi imbongi, yesani lesi siziba, isebenzise isakhi use, esikhombisa ubunikazi nobunini bento. Lesi siziba esenhlakanipho, ukuhlakanipha ubukhali bengqondo. Sesiyazibuza-ke umbuzo singabafundi balenkondlo, la ingabe imbongi isebenzise isifenqo esiyisenza muntu, yathatha isiziba yasenza umuntu, yathi lesi siziba lesi singesenhlakanipho. Cha, akunjalo. Sithola ukuthi la imbongi isebenzisile, yasebenzisa isifenqo, kodwa lesifenqo esisebenzisile isingathekiso, yangathekisa imfundo, yabiza
imfundo ngokuthi iyisiziba. Yisiziba esinjani-ke lesi? Yisiziba esicija umuntu ukuba abe bukhali engqondweni, lowo muntu lowo abe nobuchule nobuhlakani. Siziba esijulile njulazi, lona ngumugqa wokuqala. Imbongi ikhethe igama elithi siziba ukungathekisa imfundo. Imbongi yakhetha igama elithi esijulile ukugqamisa ulwazi olunzulu olutholakala kulesi siziba. Imbongi yethe isiziba noma yethe imfundo yanikezwa igama elithi njulazi. Leli gama elithi njulazi lisuselwa egameni elithi ukujula. Ukujula ukushona phansi emathunjini omhlaba. Ngokwale nkondlo, ukujula kugqamisa ulwazi oluphusile, ulwazi olunzulu, ulwazi olucija umuntu ukuba abe nobuhlakani. Kulo mugqa siphinde sithole ifanangwaqa egameni lesibili elithi esijulile nasegameni lesithathu elithi njulazi. Ongwaqa abafanayo lapha ngo-JU omele uju egameni elithi esijulile noju egameni elithi njulazi. Leli fanangwaqa ligqamisa ukuthi ulwazi olutholakala kule mfundo olwekhethelo ngoba lunzulu, lwenza abantu babe nobuhlakani. Umugqa wesibili, ngiphume emzini kababa. Imbongi ikhethelela gama elithi ngiphume ukugqamisa ukuzimisela kwayo ekutheni ishiye ngemuva ikhaya lakubo, iphokophelele phambili kule mfundo eyisiziba esijulile. Imbongi yakhetha amagama amabili afundeka ngalolu hlobo emzini kababa ukugqamisa umuzwa wothando. Imbongi yawuthanda umuzi wakubo, kodwa ngenxa yemfundo umuzi wakubo iwushiya ngemuva. Umugqa wesithathu, kusempondozankomo ngovivi lokusa. Imbongi ikhethe igama elithi kusempondozankomo ukusigqamisela ukuthi ivuka ekuseni kakhulu. Yakhetha amagama amabili athi ngovivi lokusa ukugqamisa ugqozi, intshisekelo, usikisiki lokuthi isheshe ivuke ihambe ukuze ingaphuthelwa ulwazi olunzulu olutholakala kule mfundo. Umugqa wesine, ngithwele izihlabathi ekhanda. Ngokucabanga kwami, ukuthwala isihlabathi ekhanda kungayisimo sokukhuluma esichaza ukuba impumputhe, esichaza umuntu onhlanhlathayo ngoba edinga ukuzuza okuthile. La sesiyazi sonke imbongi idinga ukuzuza imfundo enzulu, imfundo equkethe ubuhlakani. Siye sibezwe abanye abantu bethi kwabanye ikhanda lakho ligcwele udaka, ukukhombisa ukuthi lokho okwenzayo akuhambisani nenkambo yesintu, mhlambe kuwubuwula, mhlawumbe kuwubumpumputhe. Ngakho-ke la imbongi ayifunanga ukuthi ikhanda layo ligcwele udaka ngoba bekuzozwakala sengathi iyahlambalaza. Ileso sizathu esenze imbongi ukuba ikhethe amagama azwakala ethambile, engahlambalazi, amukelekile. Umugqa wesihlanu,
Kwathiwa ngonyusamaqele, imbongi ikhethe igama elithi kwathiwa ukugqamisa ukunikezwa umyalelo, ukutshelwa ukuba wenzeni. Imbongi yatshelwa, ake siboneke ukuthi yatshelwa ukuthi yenzeni. Yatshelwa ukuba ikhuphuke. Ikhuphuka kuphi? Ikhuphuka emaqeleni, okuchaza ukuthi imbongi yayalelwa ukuba izimisele ngemfundo yayo. Yatshelwa ukuba ihambe iyohlwaya esigangeni. Angithi iqele, ithafa, inkalo, isiganga. Umugqa wesithupha, ngiyoncela amanzi ngobhaqa. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyoncela ukuchaza ukudonsa into engamanzi ngomlomo, ukuchaza ukumunca noma ukumunya. Imbongi yakhetha igama elithi amanzi ukuchaza nokugqamisa imfundo nolwazi. Bese sichazile phambilini ukuthi lolu ulwazi olunzulu, ulwazi oluphusile. Imbongi yakhetha igama elithi ngobhaqa ukuchaza uqunga lokukhanyisa, ukuchaza isibani kumbe ikhandlela. Imbongi ithungatha lolu lwazi endaweni engekho eqophelweni eliphezulu. Sikusho ngani lokho? Sikusho ngoba imbongi ithungatha ulwazi emaqeleni. Okwesibili, imbongi imunca ulwazi ezincwadini noma emibhalweni emikhulu ngokusebenzisa ikhandlela. Umugqa wesikhombisa, ngisuthisa wena nzibase. Imbongi ikhethe igama elithi ngisuthisa ukuchaza ukudla waneliseke. La imbongi ikhuluma ngokudla kwengqondo okuyimfundo. Ifuna ukuthi ifunde yaneliseke. Imbongi ikhethe igama elithi wena ukugqamisa ukuthi ikhuluma nemfundo ngqo. Akekho omunye umuntu ekhuluma naye ngaphandle kwayo. Imbongi yakhetha igama elithi nzibase elisuselwe egameni elithi isiziba. Isiziba siyasazi, sisichazile phambilini, umfula onamanzi ajulile. Umugqa wesishiyagalombili, kunamuhla lokhu ngisahamba. Imbongi ikhethele igama elithi kunamuhla ukuchaza ukuthi ayikaguquki, ayikashintshi. Ekwenza namuhla ikwenzile izolo, noma ekwenze izolo isakwenza nanamuhla. Ayikazi ukushintsha kulo mkhankaso wayo ukuthola imfundo ephusile, imfundo ezokwesuthisa ingqondo yayo, yenze ingqondo yayo ibe nobuhlakani. Imbongi yakhetha igama elithi ngisahamba. Isakhi usa sikhombisa into eqhubekayo kuleli gama, okuchaza ukuthi imbongi isuka endaweni thizeni iye kwenye indawo. Ibishilo imbongi emgqeni wesihlanu ukuthi ibitsheliwe ukuba yenyuse amaqele. Ngakho-ke it goes without saying ukuthi izosuka la iye la, iphinde isuke lapha iye laphaya. Umugqa wesishiyagalolunye, ngisathulula lesi sihlabathi. Imbongi ikhethe igama elithi ngisathulula ukuchaza ukukhiphela into ethile kwenye indawo. Lento uyisusa endaweni yokuqala uyise endaweni yesibili eyahlukile kule ndawo yokuqala. Ake siboneke, yini lena imbongi ebikade iyithulula?
isihlabathi. Esizibuze umbuzo, siqhamukaphi lesi sihlabathi? Lesi sihlabathi yileso imbongi ekhulume ngaso emgqeni wesine, yathi ithwele izihlabathi ekhanda. Okuchaza ukuthi la imbongi ikhuluma ngobumpumputhe, ikhuluma ngokumhlanhlatha, ukuthi lokho kunhlanhlatha noma lobo bumpumputhe kancane kancane iyabususa ekhanda layo ibubeke kwenye indawo. Umugqa weshumi, engisigeza ngamanzi omfula. Ukugeza, ukuhlamba, ukususa ukungcola. Leso sihlabathi vele singcolile, angithi isihlabathi esenza imbongi ibonakale sengathi ayinalo ulwazi. Ngakho-ke imbongi la izosihlamba leso sihlabathi, izosigeza. Kusho ukuthi la kuzokwembulwa, kususwe ulwembu lobumpumputhe. Igama elithi omfula siyazi ukuthi vele imbongi ibishilo esihlokweni sayo ukuthi ikhuluma ngesiziba, ikhuluma ngomfula ojulile. Nala ngokusebenzisa leli gama elithi omfula, imbongi isakhuluma ngayo imfundo. Umugqa weshumi nanye, olokhu kwasa ugobhoza. Imbongi iyikhethele igama elithi olokhu ukugqamisa ukuthi kusukela ekuqaleni kuze kube yimanje. Ukugqamisa ukuthi isenzo somfula sokugobhoza kade saqala futhi asipheli, senzeka nsuku zonke ubusika nehlobo. Igama elithi ugobhoza lichaza ukugeleza, lichaza ukumpompoza noma ukugijima kwamanzi. Lokhu kuchaza ukuthi le mfundo lena ingeyekhethelo, ilapho ubuhlakani budabuka khona, ingumnyombo wokuhlakanipha. Ake sichaze, sicubungule ibinza lokuqala, sigoqe umqondo osobala. Sukela emgqeni wokuqala kuya emgqeni weshumi nanye. Imbongi ingathekisa imfundo ngesiziba. Ithi lesi siziba sijulile, okuchaza ukuthi ulwazi olutholakala kulesi siziba olwekhethelo, ulwazi olunzulu, ulwazi olucija abantu ukuba bahlakaniphe. Imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda, yaphinda igama emgqeni wokuqala elithi esijulile negama elithi njulase. Lokhu kuphindaphinda kugqamisa into eyodwa nje, ukuthi lesi siziba singumnotho, lesi siziba siyisizinda senhlakanipho. Ubudlelwano obuphakathi kwembongi nemfundo, ubudlelwano obuhle, obuqinile, obukhombisa uthando phakathi kwalaba ababili, ngoba imbongi ibese ithatha imfundo yayiqamba amagama, yathi imfundo ingunjulase, imfundo ingunzibase. Kugqamisa ukuthi le mfundo ngeyeqophelo eliphezulu. Imbongi isinikeza isiqiniseko sokuthi izimisele ngale mfundo. Ukuzinikela kwayo kule mfundo ephusile ikuveza ngokusebenzisa amaphuzu amane. Elokuqala, imbongi ishiya umuzi kayise ngemuva. Okwesibili, imbongi ivuka ngovivi iphuthuma ukuyothungatha lemfundo emaqeleni. Okwesithathu, imbongi yehla yenyuka ezigangeni nasemathafeni
ukuze izuze umnotho oyimfundo. Okwesine, imbongi ayisikhathalele nje isimo sayo sokukhanyisa ngobhaqa kumbe ikhandlela. Ngokucabanga kwami, imbongi idlulisa umuzwa wokuzithoba lapho ithi, ngithwele izihlabathi ekhanda, esikhundleni sokuthi imbongi ithi, ngigcwele udaka ekhanda. Ngoba uma ngabe sithi umuntu ugcwele udaka, kuye kube ngathi lowo muntu lowo ogcwele udaka uyaziqhayisa noma unokuziqhayisa thizeni. Kanti uma ngabe usuthi ngithwele izihlabathi ekhanda, kuye kube ngathi uyasamukela isimo sakho sokuthi uyaludinga ulwazi, ufuna ukuba nolwazi olunzulu njengayo nje imbongi. Imbongi igqamisa usizo oluwumnotho olulethwa yile mfundo. Imbongi ibeka izizathu noma amaphuzu alandelayo. Elokuqala, imbongi ithi, ithulula isihlabathi lesi esithwele ekhanda, ochaza ukuthi ubumpumputhe emehlweni embongi buyancipha. Okwesibili, imbongi ithi iyakwazi ukugeza isihlabathi ngolwazi eluthola kule mfundo, ochaza ukuthi ungazi kuyaphela kufika ekugcineni ngci. Imbongi iphinde igqamise umehluko okhona phakathi kwemfundo noma ulwazi imbongi elulangazelelayo kanye nobumpumputhe noma ukungazi. Imbongi ithi lolu lwazi lungumfula ogobhozayo, alupheli, lugeleza ubusika nehlobo. Kanti ubumpumputhe buyaphela ngoba buyagezwa. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje ngizogcina la ngoba kunomsinjwana okhona. Ngizoqhubeka ngokuzayo, niyathandwa.